Sanibonani emakhaya, igama lami uNontsikelelo kaShabangu, ngiseClermont ngokokuhlala okwamanje, kodwa ekhaya la ngisuka khona kuseNkandla. Amabanga ami aphansi okufunda, ngiwafunde khona eNkandla, ngaqedela khona la eThekwini. Ngikhule phasi kwekhaya elinothando elifudumele, yize abazali bami ngikhule bengasekho emhlabeni. Kodwa ebenginabo odadewethu nabafowethu bangikhulise ngothando, cause imina ebemncane kunabo bonke ekhaya. So ekuqedeni kwami ukufunda isikole, ngahamba ngaya e-University of Durban. Ngafika khona ngafunda iziqu zami ze-nursing. Ngithe sengenza unyaka wami wokugcina, ngahlangana noPhilani Msomi. UPhilani Msomi yena wayenza i-engineering khona lapho e-DUT. So safunda khona, ngaphuma kuqala mina wasala ngemumva khona because yena wayenza i-course ya-4 years, mina eyami kwakuya-3 years. So mangiqeda ngihambe ngiyofuna umsebenzi ngalo nyaka yena abekade efunda ngawo. Esafunda yena mina ngase ngiyofuna umsebenzi because ngase ngiqedile. Ngawuthola umsebenzi, shuthi uma ngiwuthola umsebenzi ngiwuthole le endaweni yangasekhaya, emakhaya. Ngafike ngasebenza khona, kodwa-ke phela beside sixhumana sibonana ngendlela ebesibonana ngazo cause siyazwana, siyathandana futhi uthando lwethu laluluhle kakhulu. Wonke umuntu wayelihalela yabo. So sithandane up until aze athole umsebenzi naye. Mayewuthola umsebenzi kusho ukuthi umsebenzi awutholayo fanele aye kude eCape Town. Lokho kwakumphoqa ukuthi kumele ahambe abe kude nami. Okay, ahambe aye eCape Town la ethole khona umsebenzi, afike asebenze nami ngisale ngisebenza ngapha, into yethu ibe right, side sixhumana because sasithembana kakhulu. Kubalulekile ukuthembana manabantu nithandana. Sasithembana, sine-communication, yize engekho eduze kwami nje kungafili ukuthi akekho ngaleyo ndlela cause sasixhumana isikhathi esiningi. My offer ezeze ngapha nami ngiye ngale ngakuyena, into yethu nje yayi-right. Kuze kufike-ke esikhathini sokuthi usefuna ukulobola. Hhayi, alobole-ke umntaka Msomi, alobole aze aqede. Ngithi mhlampe kwathatha iminyaka emibili elobola, aze aqede kwembeswe, kwenziwe yonke into nje ngendlela yesiZulu ibe right, kube mnandi. Ngase ngithi mina-ke kuyena-ke ngicela ukuthi singashadi umuzi singakawuthengi, sisahlala nangokuhlukana kanje. Athi hhayi, shuthi omunye wethu uzofuna afune i-transfer. Kodwa mina-ke yena ngakwelakhe iside vele wayengeke aze akwazi ukuthi ayosebenzela emakhaya. Wayosebenzaphi? Ngoba emakhaya niyazi nani ukuthi indawo ekanjani. So kwakuphoqa ukuthi vele imina ofanele amuve to Cape Town la ethole khona umsebenzi. Hhayi, ayithole indlu kube right, simuve. Cha, abantwana sasingakabi nabo. Sihlale-ke khona lapho-ke about 2 years. Sihleli khona lapho bese siyashada. Umshado wethu wawumuhle kakhulu, wawusezingeni eliphezulu cause sakhona ukuthi sithole igap yokuthi uma ngabe eqeda ukulobola sibeke kahle imali before sishada. Sigxumelanga ngokushada, saqala sabeka kahle imali yokuthi sishade. So after that-ke sashada, sahlala kwamnandi, ngamthola umntwana wokuqala wentombazane, ngaphinda futhi ngathola owesibili womfana. Sisahleli kamnandi kanjalo emshadweni. Ngabona kungcono ukuthi ngilande umzala wami ukuthi eze ezongisalela nabantwana ebusuku
cause mina ngibuye ngingene ebusuku. Mangimthola umzala ayavuma umzala ukuthi hayi ngizoza mzala azohlala nabantwana sibe right. Mawungekho vele-ke noSibari wabo-ke vele bajwayelene uSibari. Nami bengazi ukuthi uSibari. Ngazi kanjalo ukuthi hhayi kujwayelene yabo. Inkinga futhi nokuthi umzala-ke uyay'cilela ey'nkambeni, mina cha, angifike ey'nkambeni. Hhayi sihlale nomzala kube mnandi. I think sahlala unyaka owodwa. Ngowesibili hhayi ngabona ukuthi hhayi khona okungasahambi kahle lana. Cause uma ngifika ngiphuma emsebenzini ekuseni sengifica umzala akenze lutho endlini. Izinto zey'ngane zilabe ngiy'shiye khona ntambama. Okunye kwakhe fanele ngibuye ngikuthole ekamereni lami obra ngingazi ukuthi bese kwenzakalani yabo. Hayi bo mzala bese kwenzakalani manje ngase ngithola obra namathayithi akho ekamereni lami. Hayi umzala athi kuhambe newashing. Akade iwasha. Isitori sakhe sokuqala lesangixoxela sona ukuthi kuhambe newashing. Nginganaki ngoba umzala wami ngangimthemba kakhulu. Hayi ngelinye ilanga ngihambe ngiye emsebenzini. Mangibuya emsebenzini ngibuye early ngesikhathi abengasilindele yena ukuthi ngizobuya ngaso. So mangifika laphayana endlini ngifika vele kuthulakele ingane ilele esofeni ile ndala ilibele ukubuka amapopayi. Ngiyabuza uphi na u-anti, bathi ungale ekamereni. Anginaki ukuthi kushiwo elami ikamera. Kanti usekamereni lami ngithi mina basho elakhe ikamera. Hayi mina ngiziyela ekamereni lami ngiyokhumula ngirelaxe as usual. Mangithi ngiyafika ngifica nangu umzala embhedeni wami ne-husband yami. Hayi ngavele ngaphelelwa amandla ngashokheka ngathi hhayi-ke. Ayikho ngavele nje yabo uma ubona nje into ekuthusayo noba ungalindeli ukuthi uzoyibona ngaleso sikhathi. Ngama ngabuka bathi uma bephenduka bebuka babona ukuthi yimi. Uphuma kwami futhi ngivala isicabha ngiphindele emuva ngihlale e-dining room. Uma bengilandela angazi ukuthi fanele ngithini kubona bebobabili. Angikwazi kufanele ngikusho noma fanele ngikhulume noma ngingakhulumi. Mangizokhuluma ngizothini cause lento le ngiyibonile mina ngamehlo ami angixoxelwa ngomuntu. Engalibuza kuyena laba lodwa ukuthi mzala ngithe mangifica ama-underwears ami ekamereni wathi wena kuhambe newashing. Kusayiwashing yini le ekuthathile futhi yakubeka embhedeni wami-ke sibeke wena-ke manje embhedeni wami iwashing yakho. Wathula akangangiphendula. Ngathula ngahamba ngayoshintsha ngangena kwi-spare bedroom ngayilalela khona. Ekuseni mangivuka ngivuke ngifonela abasekhaya ukuthi la nginenkinga kanje manje. Sengifica umzala ekamereni nomyeni wami embhedeni wami. Angcoba kuthiwa basebenzisa mhlampe elinye ikamera-ke kwakoba ngcono embhedeni wami. So manje mangifonela ekhaya abuza uma ukuthi kwenzakaleni ngimchazele. Nothi uma wami wangempela uma osemndenini ebesijwayele nje ukumbiza ngoma. Hayi athi ngcono ubuye uzokwehlisa umoya kancane. Ngithi cha umoya wami u-right kuphela ukuthi ngifuna iy'mpendulo ukuthi kanjani. Why yena enza kanjena kumina ngoba mina bengazi ukuthi mina naye si-right. Yonke into yethu ihamba kahle smoothly. Siyathembana. Inkinga yami yini ukumethemba yini umzala noma yini vele nje indlela ekufanele mhlampe ngikhule ngayo mhlawumbe angazi. Ngoba emhlabeni iziningi indlela zokufunda izinto. Ezinye izinto uyifunda kusuke kumnandi okunye kusuke kunzima. Athi uma hayi angibuye ngize ekhaya hayi ngisuke ngihambe ngize ekhaya ngibashiye kanjalo nabantwana. Cause umyeni wami till then akazange azakhulume cause nami ngangingafuni vele ukukhuluma naye ngoba ngangingazi vele ukuthi fanele ngiqale ngithini mangikhuluma. Kwasorry kwayini angikaze ngize ngikhulume naye. Thatha into zami ngihambe ngekhaya ngibashiye kanjalo nabantwana cause yena vele wayefana nomuntu wayeqashiwe cause kwakukhona makuphela inyanga engangimbonga ngakho.
kwangesikho ukuthi nje uhleli mahhala. Hhayi, ngimnike imali yakhe yenyanga ngihambe ngiye ekhaya. Uma ngifike ekhaya ngifike ngibeke udaba lwami kosisi bami nakulo mama wasemndenini esijwayele ukuhlala naye isikhathi esiningi noma singahlali naye ekhayeni elilodwa. Ngibabize nje for i-meeting, ngibike udaba lami, ngibeke udaba lami. Bese bemlanda-ke bona. Baqale ngomkhwenyana wakhe-ke babuze ukuthi into yabo yini, benzani, iqale nini. Mayesho yena uthi kade baqala. Umayesho yena uthi vele akazange azangithande mina, wayethanda yena. So bekuphoqa vele ukuthi ekugcineni kwakho konke fanele sihlukane siyeke sidivorce. Kodwa manje inkinga fanele sicabangele abantwana because abantwana bazi ukuthi uma nobaba bayathandana bebethandana kumnandi. Kanti inkinga ubaba ufihlile. Inkinga ukuthi umzala wami akasebenzi mina bengisebenza. That is why ethande mina. Wayeka lo ebevele inhliziyo yakhe imfuna. So emveni kwalokho-ke ngabashiya kanjalo-ke ngafaka i-divorce. Ngathola leyo ngxenye yami-ke ngayithola-ke emshadweni wethu-ke. Abantwana kwakuphoqa vele ukuthi kumele ngibathathe ngoba ngangike ngikwazi ukuthi ngibashiye le eCape Town ngibuye ngize ngapha forever. Ukubashiya kwami-ke kanjalo-ke kuleyo Cape Town yabo-ke sengibuyele emumva ngiqoqa abantwana bami ngibuye. Fanele ngiqale phansi ngifune i-leave because applyele i-transfer ukuthi ngize ngapha emakhaya fanele kuthathe isikhathi ukuthi ngithole i-transfer. So ngafuna i-leave for ukuthi ngingabi le ngibe ngapha emakhaya. So ngahlala-ke emakhaya up until into zami zalunga zahamba kahle ngabuyela emsebenzini. Uma ngibuyela emsebenzini ngisuka ekhaya ngifune umuzi wami because nasekhaya bakhona baningi. Not ukuthi uthando nani nempatho akukho kukhona but ngangifuna ukuthi ngibe ngedwa nabantwana bami sizohlala nje ngepeace ney'ngane zami. Ngafuna-ke lo 6 room ukuthi sikwazi ukuthi sihlale nabantwana bami siphile eduze nala ngangisebenza khona. Then sahlala-ke kwamnandi-ke ekuhambeni kwesikhathi-ke ngezwa kuthiwa semxakile-ke umzala ngale eCape Town. Umzala wami uyaphuza, uyabhema, akakwazi nje kwenza lutho. Udlama nje ungumuntu nje oyiphilela isimanje manje. Akazi ukuthi endlini kuyaklinwa, kuyawashwa, kuya-ayinwa, indoda iyenzela ukudla, iyaphekelwa ekuseni, emini, ntambama, fakela amanzi okugeza ebhavini. Akayazi yonke leyo nto. Yena wazi ukuthi nje kufanele ahlale ayofaka inzipho, yenze ikhanda, yabona, inkophe, yini yonke leyo nto. Aphuze-ke hhayi-ke iwayini kuhlala naleli phethe ngeglasi. So kwakusho ukuthi kwahamba isikhathi kwamxaka yonke leyo nto yakhe ayeyenza. Mayimxaka leyo nto yakhe, hello? Mayimxaka leyo nto yakhe, aqale phansi-ke yena manje abuyisele ucingo ekhaya. Uselibuyisela kubani kosisi bami? Ufuna bani? Ufuna mina. Mayefuna mina, kwasho ukuthi mina nami sengiyiphilele yami impilo ngoba phela sasesineminyaka ewu-3 mina naye sidivorcile. Ngangeke ngihlale ngilinde yena ngoba wayengashonanga, wayephumile wayofunele naye yakhe impilo. Mhlawumbe ukuba wayeshonile wayongifica ngisalindile ngisamzilele, kodwa cha wayengashonanga wayephila. Wafika nami sengiqhubekele nempilo yami. So kwesinye isikhathi izinto empilweni sizifunda kanzima. Sisifundiswa abantu esiphila nabo nesibathembayo nesibathandayo. Mina umzala wami akwenza kimi wangifundisa okunye ukuthi ngingaphinde ngithembe umuntu. Umuntu akathenjwa nje ngabe owasekhaya, owangaphandle, oqhamukephi, ungamthembi umuntu emhlabeni. Ngiyabonga.